Ngahlala ngathi izokwenza okwenzakala. Yeah. Kanti ngizoba nenhlanhla bese ke ngithola uJesu kwila. Impilo yami inzima. Ukuthi ubulala ngibona kuyisolution. And kwakunezwi. Akuhlukile ukuba ne-depression uthi une-depression nje impilo yakhe yami. Mina kwakunezwi. Futhi ngilazi ukuthi lelizwi likukhuluma ibhingi la noma a particular thing and it was a demon. Lingitshela lithi you are useless, you will amount to nothing, just kill yourself. Mad. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi wakwaShabangu. Siphinde sibonge futhi sithole leli thuba lokuthi sihlangane. Konke kungumusa kaNkuluNkulu kuyintando kaNkuluNkulu. Ungabusayishintsha ke le channel, qhubeka kanje uhlale. Esizokukhuluma lapha kuyokusiza kakhulu. Kuthe nje ukuhluka kancane but kuyi message futhi enhle nefanele for lesi sikhathi samanje. Angedwa nginomfundisi uKhumalo, Baba Khumalo. Ongathanda ukubizwa ngomfundisi, kade umfundisi. Nginaye today but ake nje welcome yena ukusibingelele futhi. Yeah, ngiyanibingelela babukeli emakhaya. Ngibalaleli ohlelo noluhle lithi sisazokhuluma. Simbonge nje uNkulunkulu ngakho konke ukuthi azivumele sibe khona futhi. Amen. No sibonge nje leli thuba. Indaba yanamhlanje ithe ukuhluka kancane because involve wena kakhulu. Angingathi wena kakhulu, involve wena noNkulunkulu. Wena uzoyicacisa, uzoyiqala wena la uzoyiqala khona but involve wena noNkulunkulu nakho konke nje. Inobufakazi, angivele nje ngisama phe kanjalo, ngithi inobufakazi. Then angidedele kuwena, siqale nje la wena uzofisa ukuyiqala khona. No, siyabonga kakhulu babuShabangu. Yes. Nje ngifisa ukukhuluma ngako namhlanje. Esikhathini esiningi ke sijwayele ukuba nabanye abafowethu kodwa namhlanje engathi siyathi sizoba ngedwa. Ba kunalento ethi ake kuvela ukuthi njengoba sesikhulume kangaka sifakaza ngoJesu. Yes, sibuya injalo. Yeah, so hlobo lesokhuluma ngako ukuthi uyabathwala bakhe uJesu uyabathwala bakhe. Yes. Yeah, so ngoba esikhathini esiningi masikhuluma noma sesifakaza sibonakala sesifakaza abanye abantu banokasiyuma ukuthi awulabo mafika izolo. Yeah. Abazi lutho ngevangeli, that is why bekhuluma ngalendlela abakhuluma ngayo. Sitholeke izinkulumo eziningi zibuya kubantu abathi bayakholwa, zibuya nakubafundisi. Abanye besho bethi lisebancane ninekukholweni, uma nisakhuluma ngalendlela enikhuluma ngayo nisazukuwa. Ebona leyo nto leyo as if experience yabo ngoNkulunkulu. uNkulunkulu nje ngaso sonke isikhathi uma umuntu emeqinisweni akathembeki kuloyo muntu uNkulunkulu uyawa loyo muntu. Oh yes. Yabona leyo nto leyo ukuthi usakhuluma kahle ukuthi usafika. Ukhuluma nje ukhuza isono ukhuza indaba zezawo zoma prosperity gospel, uthi prosperity gospel into engekho. Ukhuza ukuthi abazalwane emabandleni abayeke ubufebe. Yabona lelo vangeli lisaqinile kanjalo. Wabakulalele abahamba nenkosi zabahlula lezo zinto. Base beyawa babe sebethi hayi lona kushuthi usafika usashisa sashisekele emiyekeni usazowa. As if nje uNkulunkulu akekho umuntu akahamba naye. Wathembeka lo muntu wamele iqiniso kwaze kwaba sekugcineni. Yes. Yabona indaba. Ngifuna nje ukuthi kuveleke amandla kaNkulunkulu namhlanje. Nangofakaze ngizoba nakho nje personally but also ukuveza ukuthi bakhona abazalwane nasekuqaleni abalimela nje iqiniso kwazi kwaba sekufeni. Bekukhuza ufebe, bekukhuza ukuthanda imali, bekukhuza ukuthanda izwe, beyikhuza zonke lezi zinto ezikhuziwe embhalweni kwazi kwaba sekugcineni. Kwakungasho ukuthi mabeyikhuza kwabe ngoba babebasha. Okay ke asiqale lana ke ubani uPhelelani Khumalo. Yes. Buyaphi imnandi masiyiqala lapha abantu bakwazi nje uqhamuka ushumayela lapha kuhle impela. Sebanga umsindo nje esenaka abantu ubani buyaphi. Mina nginsizwa ezalwa ezweni laseBergville uKZN eNatali.
indawo eyaziwa futhi ngezimpi. Indawo yaziwa ngezimnangentsangu. Nangentsangu yes. Kuwaba nempekunde kwala bathi ngoba nekhokhwana. Angisesemncane ke impela but ngisese primary kubambene le mpi. Kwinvolve omalume lapho. Abazomazi ngizomusho ngoba selandlula bathi umdlambili wayenamateksi izinto ezayibambele leyo mpi. Mazi ke noma naye waye involved in uma kodwa nje uhlongwane lo umdlambili lokumalume. So So indawo ngibuya kuyo ke leyo ngibuya endaweni nje to be specific abathi Woodford. But also to further it down neplaza lapha elibizwa kuthiwa kusemachibini eBingelela. Abaningi nje umhlaba wonke bayazi Bingelela restaurant. Mawusebingelela kunomfudlana nje la. Aphesheya komfula leyo mizi lapha ekhaya kulapha. So ukuphazamise nje mawuthi abaningi bayazi Bingelela mhlawumbe mina ngibuye KZN angiyazi so sengiyayisola mina kuzanjani ngiyazi mhlawumbe there is something specific ngayo i-restaurant it's a B&B so like abo Alpine no banibani so abantu nje esikhathini esiningi noma abawusiwase Bergville because kunale lokhunjana mhlawumbe mawubuze Bergville mhlawumbe uzolala Sanford noma eBingelela noma ngabe usumuntu wase Bergville uzoyazi ngaleyo ndlela enjalo ukuthi okay this Bingelela restaurant. But kwakuyi-farm before. By the way say ithole ne-marketing for free. Nasikolota. Yes. So ngikhulele lapho ke ngizalwa ubaba noma indoda eyi-farm worker. Mawuzobheka igama lami kuma social media njenga ku Facebook na ku TikTok ngithi Phelelani kaJolozela. Jolozela lo igama likababa uJolozela. Ngihlala ngithi ithakazela. Ngihlala ngithi Khumalo mhlawumbe khona la khamba kufike khona ukuthi Jolozela. Okay igama kababa. Igama la kuJolozela. So this one uPhelelani kaJolozela. Mntanami yena kuzoba ubulumko kaPhelelani. So nethakazelo vele zayikhandela kanjalo. Zayikhanda amagama obaba bethu. So kukhona lento abathi abantu thina njengabantu abakholwayo we ignore ama ancestors ethu. Ubona lonto lesi. So kuyavela la ukuthi asisibe abantu abaswa ignore ama ancestors because igama ancestor lisho a forefather noma a father. Alisho umuntu owaphila waseyafa. Kungenzeka ukuthi selafa kodwa nophilayo uyi ancestor. Ngoba the term ancestor lisho the foreparents lisho a father. A person from whom other people are descending. That is an ancestor. So if you look at now igama lami the formation egama lami ikhona ancestor yami kulona ukuba uJolozela. So aswalahla ama ancestor but i-ancestor akusile idlozi. Nawo umehluko lakho ngiyakuthanda indlela ayiveza ngakhona vele ukuyicacisa futhi nanokuthi i-ancestor kukhona ukuthi sekuze kube umuntu oshonile engakashoni umuntu for the fact that nje second generation kodwa yena ngoba usasekhona useba i-ancestor like ukhokho umkhulu uyi-ancestor noma ngabe usithusa phila ngoba igama ethi ancestor lisho umuntu inzala abantu kodwa from the side of bathini i-patriarchy. From the side of i-patriarch not matriarch. Because kunokuhluka i-side le maternity ne-paternity. The paternity the side of the father and the mother. So each and ama generations akhiwa ngibongo zoyise. That's why kwakuwobaba babizwa ama ancestors. So ngibuya lapho ke ngizalwa uyena wayesebenza eplazini uqale wasebenza kwiplaza lengapha amaplaza laphakhelene mabili ka Jackson bese kuzoba kaJubet. So siqale saka Jackson sase samukela kaJubet kwaba koqanda ucini. So ngizwala intombi akaHlongwane ongasemshini. Intombi nje engingasho ukuthi ubani kuthiwa yafunda ngabe seParliament ngendlela ebizila singakhona ukuthi my mother is a fighter. This spirit of fighting and persisting and insisting in doing ngisho ukuthi ngitholeka uthathe ngapha ngiyaphikelela. So bese ba u8 ke ekhaya thina singabokugcina. Mangithi thina singabokugcina umuntu uzokuthi nisho kanjani thina ngisaya khona mawuthi thina. Ngiliwele ke mina.
Ngitwin ngokuzalwa umfowethu igama lakho uPhumlani wakho ngiqala ukuzwa ithi. Oh that's why ngiyakunotice ukuthi una inhliziyo encane. Samawo. Nginamanga. Hayi angisuke. Hayi uthi nokubona lapha ku TikTok. Oh maybe ke. Yeah. Maybe. Yeah. Okay, yeah. So igama lomfowethu uPhumlani so bathi uPhumlani uPhelelani. Kwase ke kufika umlungu owayezothenga incema. Inca leyo kusika kuma. Asebancane. Wasibona kwasesipha amagama. Basethi mina nguMichael. Okay. Basethi uPhumlani uMike. Igama elilodwa kodwa ke ngiyangihlukanisa. So leli gama ke lithi Michael. Siyazi igama lengelosi yasezulwini. Ngiyangilithande kodwa ngingakhulumi ngalo. Yeah, futhi ile yezempi futhi. Yeah, it's a wire, it's a term esho ekhuluma ngoNkulunkulu enabantu. I think mina interpreter kahle noma ngokwezembula kaNkulunkulu kodwa nje it has everything to do with indaba yasezulwini. So noma kufika insindiso kumina. I saw my name as a prophecy from Ngulani Lumuntu, okay? So God was connecting the dot. Yes. From ebuncane nje uNkulunkulu umuntu wayembhekile ukuthi wena one day you will be my servant. Oh yes. So likhona wena. Likhona saphile. Politician nje likhulu. Lekhaya waziwa nje ngoba bazobambiza ngomalema. Oh yeah. Into politics, okay. Sekhona yaphila. All right. So ngilapho ke la ngikhona ukuthi umuntu akaqalanga ukungathini ukuthi uNkulunkulu amsize ngoba nake sekhona. uNkulunkulu ubuya kude nomuntu. Hence ngithi uNkulunkulu yabathwala bakhe. Oh yes. Njengoba ngisachaza ke sikhulileke siseplazini leli ngale lelisha kaJupet ebingelela. Yeah. Uthe mu 1993. Okay. What it was 1990, not 1993. I was doing standard 3. That was 1990. When I was doing 1998, yes. Standard 3, that is grade 7. Standard 3. Grade 5. Oh, grade 5, yes. Yeah, what is this? Yeah, ngoba thina safunda ko standard. Yeah, that was 1998 because grade 7 means 1990 in 2000. But in 2001 I grade standard 6. Grade 9. Yeah, standard 6. Grade 7, grade 7. 8. Grade 8. Grade 7, standard 5. 5. Hey, that's a status. Okay. Yeah. Still standard 6, grade 8. So, uthe ngayeke lo nyaka 1998, ubaba phelelwa umsebenzi. 40. Ompheleleke ngaphakathi kusemaphinda omphelela ngapha. kaJupet ngamxosha nje izizathu sakhona sangazwakala. And then sikaqala ke struggle. Oh yeah. Kwadingeka ukuthi uyazi umoxosha eplazini kufanele ukuthi uthuthe. Oh, bekuxosha kuthiwa thuthani. Ukuphelelwa umsebenzi nje kusho ukuthi futhi sakuphela indawo. Yeah. Hayi ke mayiphela indawo kanjalo ke hayi umatha ayilutho ngeke angivele bese ku 98 bese kukhona indaba zopolitiki yo ANC. Zonke ngathi uma lutho ngeke ngindawo. Yeah. So umalo alweke naleli bhunu ke isikhathi eside asizweke na inyanga. Okay. Inyanga nje wasiza kakhulu. Bazongixolela abazalwane but ngizoyisho lento ngoba historical background. Wasizwa kakhulu iANC. Laba abanye babethi kufanele sihambe ngengibabize ngegama. Lesihlanganyela noma kufanele sihambe ulunga sixoshile indawo phela yona manje besidayisa nje. Ngengibasho kodwa ngigama. So ila kuvela khona ukuthi ngithi mina ngizalwa yi-politician if my mother was educated wayengabe separliament. Abantu bonke ke namhlanje bahlile lapha is because of the fighting of my mother. Oh yeah. Akekho futhi ngakekho umuntu owayikhuluma lento futhi akekho postayo manje. Ukuthi kwabanjalo wonke umuntu manje siyakhona ukuthi akekho sisebenza eplazini kulandawo. La nje thina kuleli plaza sihlakhe. Yes. Kodwa bonke abantu abazange futhi bathuthe.
zange bathuthe. Ngikhumbula nje kancane nami ngisakhula lezo indaba lezo zokuthi uma ngabe ubuhlala eplazini ibhunu base lingasakufuni laqosha. Yes. Yeah. Wayilwa ke umama wayiwina le. Kwasho ukuthi ke uma iwina kunezinto manje ezingeke senzeka. Njengokuthola amanzi besiwathole elokunjani ebhunini. Oh yes. Ya mhlambe namatoho thina safune ukuthi sitohoze. So ake ngihlale kulena yamanzi ke la kuvela khona uNkulunkulu ngoba amanzi phela the source of life. Yes. Mina ngimuntu okhule ephuza amanzi nenkomo. Ngithi nje besiphuza amanzi nenkomo. La besikha khona amanzi bekuyixhaphozi. Bekungasumthombo. Kunomehluko phakathi komthombo nexhaphozi. Yeah. Thina besikha amanzi okuphuza exhaphozini. Mhlawumbe asicacisele nje ama-2000 angazi lutho ngayo yonke lento ekushayo manje umthombo nexhaphozi bazombumbi. Yeah. Umthombo indawo la khona kuyimpophoma amanzi aphuma khona phansi. Umthombo lo amanzi aphuma phansi kusho ukuthi ba nembobo isiphethu bese kuphuma amanzi khona abanda mnandi ave mnandi ngiyawazi amanzi lapha bese ichaphoza indawo nje samgodi la amanzi afike mhlambe ame khona isikhathi esiningi awahambi. Yes. Isikhathi esiningi kuba indawo nje engasinki mabike lawo manzi akhona ngcolile isikhathi esiningi ahleze engcolile. Thina sasidla lawo manzi engcolile. Bekufike kungena inkomo uphuze zinyathele ethanda ukushiya kwayo yakushiya. Thina besifika sicwenge khona lapho sikhe wona lawo manzi sihambe siyopheka sidle siwaphuze siwashe khona. Why? Because besiblokiwe kuhlangane umlungu nabantu bendawo. Oh yeah. Siblokiwe ukuthi singawakha amanzi. Besitshela futhi nabantu ekunina umlungu unixoshile. Kunezinye ke izinto umlungu ayezenza. Umlungu wayelimela abantu asinensimu nje. Wayelimela abantu. Khona lapho ekhaya ke wayekwa ukuthi silinyelwe ngoba umlungu ayesesiqoshile. Mina nomfowethu lengimbala kumlanga. Sasi kwakuyithi sasilima ekhaya. Before silima ngoba uba nokuthi sasiqala sicente eqala. Oh yeah. Insimi yakhona yayinkulu. Kodwa sasicenta yonke eqala before soyilima bese siyayilima kuze nathi sotshala njengabo bonke abanye abantu. Uma ugovernment wayephethe kunezinto afake eplazini njengama toilet bake balethelwa ama toilet. Yes. Kwabantu basendaweni abathi thina ekhaya singafakelwa ANC. Nangempela ugovernment wayebusa ngaleso sikhathi. Vele bekuye weANC yes. Bengasuwe ANC. Oh. Kwathiwa thina ekhaya ANC. Okay. Yeah, singafakelwa. So bekungabusi ANC ngaleso sikhathi eNatal. But angifuni ukumention lelo qembu. Which year 90? ANC nje phathi manje eBergville. Okay. Not KZN sengisho nje eBergville endaweni okay. Phathi nje manje. Bese kuyibo umfowethu la eGayigayi. So makufaka indawo efana nama toilet batshela ukuthiwa lapho lo muzi ngafaki bayi ANC. Specifically bekuyini kwakho manje? Bekumuzi nje wasekhaya ku secluded. So singafakelwa into efana nale. Ngikhumbula ngomunye unyaka ngoba bexatshana nje kakhulu and uyabona into enomama isikhathi esiningi ayilungu ngoba ebuswa kakhulu omama indaba yakho. Okay. So ngisesekuyo kule amanzi. Ngikhumbula nje ngomunye unyaka sathi ke sisakha kule xhaphozi. Basho ukuthi khona isikhathi la sifika khona ngaso lingcola kakhulu. And then sathola elinye ngenhla kwalelo. Yabo lelo elangathi kushona phansi should lo wayelenzile wayediscover ngoba kokwamaxhaphuzi lawo nje avela ngezathi amanzi ayahamba kuleyo ndawo. So kusho ukuthi kulele lingenhla inalo la lisendaweni eyehlelayo likhiphela amanzi kulethi sasiphuza kulo. So lele sasiphuza kulo la ngcono sase shiftela kulele lingenhla kanti kunomuntu naye wayenenkinga nabasekhaya wesifazana owayekhandelelo. Thema sebona ukuthi masixathwana weza futhi wasitshela ngikhumbula kahle na yena ngenze ukuthi ekhohliwe sithi siyokukha wathi lexhaphozi lakhe lo mthombo wakhe sasubiza ngomthombo wakhe lo mthombo wakhe wahamba uthatha islot sengulu afika sifaka phakathi wathi uzosibona sizophuza hluke sengaka ethe senjalo yeah kwanenye intombazana komunye umuzi angifuna ukubiza amagama abantu yeah ngikhumbula babemile kubo ngoba uma ukubo leyo ntombazana kubo bese basekhaya
yahamba emthonjeni lo thina esikhako yafika yakaka Awu. kaka nje yabuya ke yama lapha yasibuka yahleka ngicela ukuthi abazalwane bangayithathi lento njenge revenge ngiveza uhambo likaNkulunkulu ukuthi noma ngabe kuthiwa uba kuphi uphila kusiphi isimo kodwa uNkulunkulu uma kuthi uhamba nomuntu uyahamba nomuntu that is why ngithi uNkulunkulu uyabathwala abantu yes so asihamba nje futhi afike saqhelisa into yakhe leyo sayiklina kahle saphuza ncane akuzange emva kwesikhathi esithile nigule hayi lamanzi lutho okay ngilanga nje ngiyaphila akuqhubele nayo khona yedwa kwagula besiphila leyo mpilo ke sihlaliswe nje ngaleyo ndlela ubone nje nakhona ukuthi impilo yala ningabantu abangathini you are an excommunicated family izinto nje bezenzeka but into ebuhlungu ukuthi umuntu obekwenza leyo nto yena akakhumbula wena owaziyo ukuthi ngiyena ngenza ukuthi ngoba kusuke kwenzeka kuwe umenzi uyakhohlwa umenziwa cha so besiphila ke leyo mpilo nokuganga kwabantu emzini wasekhaya bebeqinisile sengisho nje ukuthakathi ngoba nje ubunokumazi umuntu obeniganga uthawulo yenganga lo omunye nje wakwabanjwa efaka isandla ebanjwa omunye umfowayethandana nosisi somsela shona ufaka isandla ukuthi uyabona nje nasikhulele nje emzini ehlupheka amawinda khona dotha aqhephukile ngivala nje ngeplastic kwesinye isikhathi ngilala nje kunjalo so ayevela afaka isandla kulowo mbobo ethela umuthi azivuke ekseni umuthi sukhomba awuna umuthi ubrown umuthi so ngaleyo langa futhi wathi awufaka kanti usibali lo yamuzwa washaya isandla ngeqindi so izinto nje lezi ezazi kwathi ngomunye ngelinye ilanga savuka endleleni la sasihamba khona masiya edorobheni noma sisikoleni ngoba kuba indlela nje yabona the pathway indlela lesisikhothe lencanyana sehlele emgaqweni futhi kunesikhinzi nje la sasizophumela khona emgaqweni so kuleso sikhinzi endleleni yasekhaya savuka kufakwa amabhodlela chithwa amabhodlela amaningi abulewe anomuthi futhi asinayo ke manje indlela oqala phela kwamuthi lona niyawusaba nje yazi kunzima kabi umuthi uthi ubone vele uqonde ngo ngicabanga ngaleso sikhathi mhlambe benikholwa or khona bekholwa efamily ngaleso sikhathi bekukholwa kodwa okungaqondakela uthi nizofika nje lapho aninde besingakholwa bengekho sindisiwe noma bekukholwa kodwa khona la ngizofika khona ukuthi size sifike ekukholweni sifika kanjani so then ke ngaleso sikhathi mawubuza ngaleso sikhathi ngaleso sikhathi bese kukhona ukukholwa ukukholwa kwethu ekhaya sikholwa ngezathu ukuthi sinenkinga ukushonelwa abantwana umntwana nje ozalwayo akaphili ubhuti nje wami washonelwa abantwana ababili bakhe umkakhe kwase ba umuntu akasisi futhi lo bengikhuluma ngesisi washona yayimbi ke lento kweza ke ibandla labapostoli ibandla labapostoli ke lafike lasinqabela ke hayi kanjalo uma wajoyina kuleli bandla leli ke sasangena kanjalo nje kodwa bekuyiloko okukholwa ukuthi nje asimazi uJesu ibona lonto lokuthi mangithiwa ngiyasonda Boseselapha emabhodleleni lapha nomuthi endleleni. Silana ke emabhodleleni ke hayi na umuntu asasokwenza njani. Ubuza umbuzo omuhle bese nikholwa yini. Washo ukuthi sikhona kule nkonzo yabaphostoli. Abizwa umunye ubaba wakuthuhle ngozwana. Sambiza bese samtshela ukuthi ayinansi inkinga ke. Namabhodlela ayofika wakhuleka wena ngokukholwa kwakhe ke lokho. Wakhuleka wayesethi hayi kulungile hambani phezulu kwamabhodlela. Angeke nenzeke lutho. Alright. Hawu nami impela nje hayi saqhubeka nokuphila. Sahamba nje sibhedlela swandlule eceleni kodwa sasingasusana. Kwathatha isikhathi ukuthi asuswe. Umuntu ayekwenze lokho wayencoma simbhekile. Hayi ukuthi wayefihlile lento ukuthi into ayefihlile. Into nje ayenza futhi eyiqhaja. Ngoba phela vele ngaleso sikhathi futhi nokwenza izinto angithi manje emakhaya khona nalobu buqaba. Yabona nje. So
but kuko konke lokho mina ekukholeni kwami avelile amandla kaNkulunkulu. Ingawo ngithi kubaleka ukuthi ntathu ukuhlehla kancane. So ziyenzeka zonke lezi zinto lezo uNkulunkulu lokho ekhona ebhekile. Okay ke sangena ke kule nkolo le abapostoli ke sakholwa ke ukukholwa lokho. Mina ngangaqali ke ukungena khona. Sase saqala ngoba iPostoli ihlukene kaningi. Saqale kwena bathi TCC. Okay. Kholwa khona certificate ke salapho sokubhapathiswa. La umuntu ebuya khona ikhonza wasezobuya sezongena lana. Kuliyala abanye babathi the house of the 12 apostles. Okay. Ke sakhonza ke khona lapho. Siyakhonza ke nje kunaleyo mpilo ukuthi nje kunzima. Umalo kwaqala ke ngoba wathi umama babelahlekelwa umsebenzi bakaphindanga nje buyele emsebenzini. Lo kaye umsebenzi ngo1998 uba phindanga ulena manje uzohola ipension. So kwanzima ke ekhaya ngeke umuntu osondlayo ngeke umuntu ofaka isaka yonke lonto leyo. Ungahamba kwadayisa eTropini. Abaningi nje basebhekile amazwi mahlongwane behlala khona semangwaneni. Umama lo so uhamba ke saphila ngalo ndlela ukuthi umama uyaphinda. Ngikhumbula uma edayise lento ayidayisile lokhundana yakhe product yakhe iphelile. Ngalo la ngajabula na celebrate no mungabe umntwana. Celebrate impela ngijabula hawo namhlanje iqedile iproject ithenge konke. So sikhuleke siphila ngalo mpilo ke kukuyena nje uma indoda ke yondla ekhaya. Saze sakhula samadoda. Kodwa kukhona lento ngoba ngikhona ephostoli ngithanda uNkulunkulu kakhulu. Inkonzo zami lolithathu ngangisemncane attenda lezi. Kodwa akekho umuntu owayebona lento. Ngakubona nje la besasikhonza nabo. Abantu babeze benake kakhulu umfowethu. Becabanga ukuthi uyena umuntu ongathi uyiposition engcono ngokukholwa. Kanti umuntu wayekholwa kakhulu vele ngazizwa kuyini. Okay, maybe yena ngoba outspoken maybe. Outspoken into ayishaya abantu futhi ke nanokumeli. Abantu babethi hayi kwakufanele kube yilobo umeli hayi wena. Abantu abamnyama bazi ukuthi ukuba umeli ukukhuluma kakhulu. Abazi ukuthi ukwazi umthetho. So kuyileyo nto ke ngikholwa ke khona la kulelo khunjana. So kungekho umuntu oyibonayo lento. Kula ke ngithemba ke lento yakhona ke kuba apostoli ke wathi ngangindoda nje eyayi nako lobo buhlakani beke nje kanjalo ngisesikoleni ngiyimisela. But engifuna ukuveza kakhulu ukuthi mina okwami ukuyimisela nokwami ukuphumelela akuzange kube ukuthi ngangihlakaniphile. It was by the inspiration of God because he wanted to position me. Okay. So ngikubone lokho ngoba zonke lezi zinto ngithema ngiqala ngisindisa ukuthi uJesu Kristu wangitshela. Angitshela ngalela ngicishe ngithathwa inyoka. Sinayo umfowethu. Khona lapha eplazini. Ucishe uthathwa inyoka. Ungathi ngaleyo wayichaza ke. Sisemncane lapho besakhe kaJackson kodwa bese sizothutha kuleli linye iplaza ngithe sasakhe kulona kuthela kuleli. Siyabhukuda ke sibhuda kuleli plaza sathuthela kulona kaJubhethe bingelele. Kule danyana emncane nje leyo. Uma sibhuda lapho things sasiba ngaki. Sasiba u7. Laba abanye abafu babe badala ngathi kuyini nje ingane umfowethu. So sibhukude ke masibhuda kanjalo. Hey. Mina ngizwa ngidonswa ukudaka. Manje sengihlahla amehlo wonke. Ngihlahla amehlo ngiphakamisa umuno. Kunomunye umfosela ashona kabuhlungu wathi uThabo kaMkhonza bamshisela endlini. Ushona kanye nomama wakhe. Uzongixolela bakamkhonza. But ngiyakuveza lo ngoba uNkulunkulu wayisho lento ukuthi uyena wayengisiza but using that man. Uma ngiqala ngisindiswa that man ngangifisa nokuthi ngabe ifamily yakhe ngiyabonga kodwa ke understanding ukuthi uNkulunkulu wenza. Lo mfundo methu yaphendula kodwa ayibona umfana uyashoya uyalokhu uyagwila. And also sikhathi mina bese ngibhudile phela sikuphelile mhlawumbe about 20 minutes or 10 minutes ngibhudile nje kahle. Kodwa ufika lesikhathanyana sengidonswa out and let him donsa with a powerful force. Ngiyabona ukuthi akuna chance la. Ngiyahamba afike angibambe ngithwala ngilahlela ngaphansi. Kanti nomfowethu ngapha yasho uyagwila i-twin brother yakhe. Yena wabanjwa abantu abawu4. Yena wabe ungikhiphela ngamanga ngixoxa le story akasasikhumbula.
wathi mephuma yena wahamba mina ngahlala ngisafuna ukubuyela. Hey kuba ingane ya nakuba umfana. So angikhumbuza ke lezo zinto ukuthi hayi lapho uJesu ngasindiswa uye because angibekele lo msebenzi ukuthi ngizoshumayela ivangeli ekhathini zokugcina. Cela nje ukubuza futhi ngiyayithanda nje ukuthi izinto zibe clear. Uma ngabe ngingambuza futhi njalo ukubuza nje. Yeah. Mangabe uthi uJesu wakhuluma nawe like is either wambona waphinde wamuzwa noma wezwa. Kokunendlela uNkulunkulu akhona ukukhuluma ngayo kumuntu. Kwesinye isikhathi noma ungambonanga uzwe ivoice. Kwesinye isikhathi noma ungazwanga ivoice uzi confirmation in your spirit. Okay. Unika umcabango wento eyenzeka bese kufika iconfirmation to remember ngalilila. Kwenza ukuthi yes. Bese uthi okay imini ngikusiza. Noma kungekho voice ekhulumayo but kube ne confirmation. Ngazi biza ukuthi what type of ilokunjani ilokunjani speechless. In your spirit you will find ilokunjani iconfirmation ukuthi njengoba lento le yayenze ngale idlale as into nathi as event okhunjuzwayo bese bane confirmation ukuthi imini ngikusiza kuloko ngayilanga lokho. I think bathi it's a still small voice. Yeah. It's a still small voice. Iqhamuka la esiswini. Iqhamuka phakathi kwakho from your spirit and then uyizwa. Yes. Yeah. So uyabona ukuthi inkinga nabantu abangamazwi uNkulunkulu abasebethu uNkulunkulu akakhuluma. Abathi uNkulunkulu mawufuna ukumuza afuna ufunde iBhayibheli akekho uNkulunkulu ukubona abantu. Yilapho khona ke esivela khona thina abantu ababiziwe sizoqondisa indaba kaNkulunkulu. No, animazi uJesu engikhuluma ngaye. Yeah. Nina nathola iBhayibheli, ontolanga uJesu. Yebo lonto le. Futhi nitukisa abantu ngoba uJesu Kristu uNkulunkulu ophilayo. Uma sithi thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo, how can uNkulunkulu ahlale kithi angakhulumi? Yes. Then sesudaboni uJesu ngoba umoya ongcwele unomlomo, umoya ongcwele unamehlo, umoya ongcwele unako konke ama-attributes okuphelela komuntu. Mangithi komuntu ngikhuluma with a being. Yes. Yeah. Une voice umoya ongcwele yakhuluma. Lo hlala kuwe uyakhuluma. Akakwazi ukuba uNkulunkulu angakhuluma. Exactly. So ilento ke uNkulunkulu azi. That is why esenzisa lama experience. Ukuthi avele aconfirm lezi zinto. Esinye isigameko nje futhi esenzeka khona le. Sakho futhi sabantu noma ngathi inyoka noma oyisilwane esithini. Abanga lokuthi niseyingane. So siseyingane ke kuthiwa hayi sitshela nje osisi babebuka kokhinqa bathi hey yazi kunenyoni nje laphana eyakhele eduze nje komfudlana omncane abantu bathi yiju besithi siyolondla ke bathi ukondla ya futhi siyolibamba. Okay. Like sikhulume ke lento kusekuseni yini umunye umfowabo kaNgwenya bathi usithabiso omunye umfowabo akhumala bathi uNtsimbi uphumlana sizohamba sibe bo4. Ayike sihambeke masahamba kunendawo nje lapha ngakithi eyi-DPM Nkomo. Umfowethu uphumlana afika nje yazi ngizwa ngiyakhathala kuphelelwa amandla. Athe ngiyajika sithi ngayijika vele hey uzibambe bese sijahile sizingane mama neningane okay. Yeah. Ayisiye masifika kule ndawo vele masithi nasihlahla silengele nje endaweni encane nje iyipizza onamanzi la indlula khona. Ngoba ngakithi nomfula abadinquncusi. So uhamba lo mfula uziyofikela le ko Sanford. Uhamba ngiyacabanga ukuthi uzohlangana nethukela le ngezansi ngoba ithukela hamba ngase Bergville. So ayike masifika la nasi sidleke vele silunguza lenyoni ithi mina Ntsimbi ayikho. La indawo singena kuyona uyisa ngigodi. Yibona? Yeah, sesingenile ke la. Hawu, masiqhatha nje ukuthi siya lokunjani sibheka lidle. Mina ngithi kube nento lethi olahlela amahlakho ngale komfula. Ngalelo langa ngithi uhlehla kancane. Yeah. Osisi futhi omani osisi ngoba bethanda kwakhe babe khona lapha encimini. Ngiqeda kubabona nje bekhuluma ngale komfula. Angithi amehlo ngibona isilwane esasinomsilo omude simi njengenja kodwa sinehlelo lodwa la. Yabona nje ngibala emagama ala lezi insizwa lezi enkuluma ngazo. Yeah. UNtsimbi. Lo munye wakaNgwenya sithapha azange ayibone lento. Yabonwa yimi ngase ngitshengisa Ntsimbi ayibona yini le nto. Wathi nje maye babu.
Le ndawo yongqenqema le eyidunda angazi ayikhuphuka kanjani. Yena kwagijima wazwanyela. Lo munye wangena akayibona lento yahleka kodwa yabaleka. Sagijima. La namanje la nto angiyazi ngoba indlela iposition ayime ngayo. Kwakuyiposition ukuthi one move ngestrike. Or lo mgodi lo ikuhlala yona lento. Le ndawo esikuyona isumgodi. I passage like la ngokuthi makugcwala amanzi kakhulu ayahamba. Yebo lonto. Bese kuba nje nomselo kwamanzi ayahlukanisela ke indawo ahamba kuyo kwesinye isikhathi anokoma kulo munye unqenqema noma umkhumbulo kwesisala endaweni encane nje samsela. Yona nje iphakathi kule ndawo le ehlela phansi. Yebo lonto so ngisibona la sinjalo. Namanje yawona uxoxela umuntu ngathi uxoxa unsomo. Angisazi yini. But yiwo wonke ama-event lawo uNkulunkulu awabuyisa ukuthi lapho nakhona wasindiswa yini. Yes. Kwanesigameko futhi sengiqedile nje esikoleni ngisebenza eHickleback. Besisebenza kwenye ikhampani ebisebenza nge-building material. So umlungu wakhona wayesefuna ukuthi kwakunewoko nje la indawo esebenza wayesefuna ukuthi adevelop leyo ndawo ayenze kube indawo mhlambe ngathi wayefuna ukwenza franchise no build it noma no cash build angisazi. So athi ke leyo woko lela liqhaqho mina ngalesikhathi kusho lokho umsebenzi uvela usuphelile ilanga lami lokugcina kuleyo ndawo leyo umsebenzi wayeseshilo ukuthi hayi ngiyasakhona ukuqhubeka ukuthi alokho ngoba usazokuma qale phansi umsebenzi uphelile. So umsebenzi uphela nje ngomusa nangenhlanhla sengithola omunye umsebenzi ngothola ngumngane wami kaMthembu lesikhona ebengihlala naye la eRathanda hostel. Sengifonile lo ngitshela phela ngasiphethe secomputer okay kufuneka umuntu ozokwenza data capture ngiyasebenza kwenkampani bathi Maphume Research Service akanqamalala eswalithiwe Maphume uZuma khuluma nje nangelina noma isikhathi mazivuma ngizothinta indaba yakhe. So sengithi hayi ngiyofinalize ngithole lamasentshana okugcina kanti ngizofika mangifika lapha kuthiwa ngiqaqe woko lapha phezulu mangisephezulu lapha angazi uthayela abashifta kanjani ngeza ukuthi lento engiqaqqa iRazor fence ke lapha shothi babe yakhelile labelungu lokuthi bewu round base kwakhona la bayigoqa nje khona nje bebeka nje idlaba ngibona lonto ngiphezulu ngiyawo ngagcina mina ngibheke phansi lana ngiyongena khona kumele ngiyongena yabona ku Razor fence nekhanda bese nje wenza noma yini uyifuna wayolimala ngabe unezikazi ezinzima ngagcina ngibheke phansi ngaphaphama ngihleli phansi ngezinqa gazi endaweni engiyona manje mangibheke le gazi chaza ngibheke isandla ngakulimala kwami yabo nje wangistishiwe la kwaqobhokile la ukuthi la ngalimala ngapha ngalimala lento yangigwaza yaphumela ngapha futhi ngazi yenze njani yangigwaza kanjani but ngomusa kaNkuluNkulu la okufanele kungene khona ikhanda lami asamele ngene instead ngaphaphama nganoma lento yathi mayengaka ngase ngibanjwa lo ngaspina ngafika ngahlala ngaphansi wasinde kuvuzika base bangithatha ke ngisibedlela abazi kabelu injalo nje ukuthi ngami ngingaza zonke lezi indaba zokhoda futhi engapply kuthina yabo lo ndaba ngakayenza indaba umthetho ukuthi hawo kambe claim compensation angimazi noma saseregistiwe belungu bakufihla ke lo ukuthi ngilimala emsebenzini ngihamba nje ngawustishwa ngastishwa ke la ngifika ngathungwa kanti ngisuka kuphi ngisuke ecisheni ngigxotshwe isihlahla esikhulu esasiswisi kuye futhi lo mlungu ngazigcina siza sithi ngahlehla nyova njalo size emoyeni ubone sangishaya nje kuningi wasasisikhulu isihlahla sashaya nje khona la enyaweni zami so uNkulunkulu makaveza wonke lawo ma event uyangilandisa nje uthi yabona ngihambe kuphi omubo wayefuna uqeda ngayo dala iyo into enza ukuthi ngithi uyabathwala bakhe uNkulunkulu akaqala ukuhamba nathi mhla sesisindisiwe from ekuzalweni kwakho usuke neplan nepurpose yakho this one uNkulunkulu Jeremiah ekhuluma ethi ngakwazi useyihlweni and leyo nto kufanele understand ukuthi akapply wonke umuntu angizami ukuzenza special akapply wonke umuntu akahamba ngasho wonke umuntu uNkulunkulu uthi
ngakwazi seyihlule but akusho akakwazanga wonke umuntu eselihlule. Ngizama ukuhlukanisa indaba yokubizwa nendaba nje ukuthi uyasindiswa. Omunye uzothi okay sithi uyithi ucacisa kancane. I-role kaDavid ku-Israel ayifani ne-role ka-Israel nje isizwe. I-role ka-Abraham ayifani nabantu ababekhona isikhathi sika-Abraham kuNkulunkulu. I-role ka-Isaac, Abraham uzala amadodana kwangasiyo Isaac kuphela. Kwakukhona amadodana kuKhethura awa-Abraham. Ulokhunjani uJakob uzalwe no-Esau. Yes. Bezalwa ubani Isaac. Yeah. But kwakhetha uJakob. Hayi u-Esau. So ukubizwa uNkulunkulu akusho ukuthi akusiwo wonke umuntu obizwe ngaleyo ndlela. But futhi it doesn't mean ukuthi uEsau yena wayengaziwa. Akusho ukuthi wayengaziwa. Angithi eseseswini wabazi nanempi yayirecord impi ekhona phakathi kwabo babili eswini. Bese esho bengakazalwa ukuthi ngimzondile uEsau. But ngamthanda uJakob. Yeah. Yabona ukuthi abantu abazile lapha uNkulunkulu bese selapha eswini ekudesigneni kwabo bathi zizwembili lezi. Yes. Yabona. But ke ngaloko esikhathini thina sinabantu abaphakamisayo. Sifuna ngathi ngathiwa izinto ezinhle zenzeka kithi kuphela. Khona ngobizo kuthiwa kubizwe mina. Makukhuluma ngento njengathi inobungcono. Leso namhlanje siphakamisa indaba zokugcotshwa kangaka. Hence kuyinto esingafuni ukuthi ngikhulumele engingathandi mina makuthiwa umfundisi. Because ngilwa nalento yempakamo. Yeah. Nanokuthi kumina is not about titles but it's about the function. Because uNkulunkulu wayikhuza kakhulu lento kumina ye pride. Wayikhuza kakhulu lento ye pride. Uma umuntu kufanele aphakanyiswe embusweni kaNkulunkulu. I-process ithi kufanele uzehlise bese kuba uNkulunkulu okuphakamisayo. Okay. There is why lithizo kaNkulunkulu uJesu lo nakuba uNkulunkulu bara akayibukanga njengento yokuphanga okulengana noNkulunkulu. Instead wathatha isimo senciko wazalwa njengomuntu. Nakhona lapho ese umuntu wazehlisa. Now kufanele le ncwadi uyifunde uyilalele kahle ungayijaha. Ithi wazehlise ebuNkulunkulwini wazoba umuntu ukuthi uJesu Kristu athatha isimo somuntu kwakuzehlisa lo. Bese ithi he furthermore he humbled himself ngokuthi ese umuntu ke alalele kuze kube sekufeni yebe kufeni kwesiphambano. Kunabantu abangasibo uNkulunkulu kodwa abazehlisile. Lithi yena ese umuntu kezehlisile eNkulunkulwini waba umuntu. Walalela nasemntwini walalela ukuthi azayofa ukufa kuyini okuyichilo okubo okubhlungu okuyihlazo. Mina ngumuntu kunezinto nje mina ngumuntu ngasuNkulunkulu ngumuntu ngasuNkulunkulu. Engingavuma ukuthi zenziwe kimi. Uma uzozenza mina ngiyakutshela ukuthi yabona ke manje ngathi awusazi ukuthi ukhuluma noba. Kodwa uJesu azange ayisho lokho. Ekubeni ezehlisile ekutheni abonkulu waphinde ebuntwini bakhe wazehlisa ngizofa ngife ngalendlela ukuthi ngishaya abantu engibenzile bangikhafulele bangithuke bangenze konke bese lithi ke ngaleyo ndlela enjalo uNkulunkulu wabe semnika igama eliphakamile ungudlula wonke amagama ezulwini. Enye into yena uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu kusokukhuluma ngoJesu umuntu. Yes. Sokukhuluma ngoJesu umzimba uNkulunkulu ayewumbethe noma kusokukhuluma ngaloyo muntu ukuthi uye nomzimba wazihlisa ukuthi ngizoshaywa kwenzwe konke lokho nokuba ayazi ukuthi hayibo phela mina nguNkulunkulu enyameni. Yebo indaba. Yeah. So wayikhuza kakhulu uNkulunkulu indaba ye pride. Mina what I must be very very careful about the pride. Abazalwana abaningi bashaywe yi-pride. Abafundisi abaningi bashaywe yi-pride. Still ekhuluma nge-still small voice. Ekhuluma ngama-confirmation. Ayendo kunjani ngisho kanje. uNkulunkulu benokukhuluma nami ngamaphupho kakhulu. Abo ngithanda ukusindiswa uNkulunkulu bekhuluma bephupha njalo uJesu Kristu. Ngizwe abantu ababebuza bethi awamphupha yini uJesu. Abathi wakhuluma abantu ababemphupha uJesu. I think ngaba ko top 10. Ngithanda ukusindiswa. Noma ngithi mangikhuluma ngabazalwane nginabo bengakakholwa ke bona. Bese isikhathi babe nokumanga indoda yini lephupha uJesu kubanjani dina babe up until ezinye zezinto confirm ekubona nabo baqale ke uJesu Kristu azimbule ekubona bambona na kodwa kwakuba yinto nje ayenzeka every day ngisanda ukusindisa. Ngiyazi ukuthi sesekuleyo yokuthobeka le ukuthi wakukhuza kakhulu
ake nje sobuya kuyona just one part la waphupha khona uJesu. There's that one nje othi le ngengi noma ngathiwa ezinye ngiyayikhohlwa vele ngeke ngiyikhohlwe nezinye but this one we qualify kahle ngoba kunokukhohlwa kukhona isikhathi mina benginenkinga ke ukuthanda abantu besifazane kodwa bonke kungibone because bengiselective bengingekho loose bengiselective kakhulu bengifana nebhubezi futhi bengifuna lo bengine type yebo lonto le so lo moya wangibamba noma seniqala singasindisiwe so ngabona ukuthi ngiyastrugglisha about 3 or 4 years sengithole uJesu kodwa ngisepostoli khona bebengangazi ngoba nakhona bengingadlaleli local ngiyangaphandle yabona kodwa ngibathanda futhi abahle so lento yayingihlupha noma sengitholile uJesu kwathi ngelinye ilanga ngoba ngisenalento ukuthi futhi mina ngisazoseklisha iscore yabona la bengangibafuna ngabatholanga ngithi ngeke ngicela ngibatholile ngithi noma ngasindiswa kodwa lo kufanele iqala ngiqede ngayo yebo so kuthe ngelinye ilanga ngiyaphupha ngiyakho lo omunye angimfisa enhlizweni yami yabona ngiyahamba yabona ukuthi ngitholile namhlanje ngolala naye mangisahamba kanjalo bese kufika umcabango ukuthi mina manje uzothina inkosikazi wakho kumele uconfess bethi mina ngeke ngiconfess at this time mangisasho njalo bese eyakhuluma uJesu and he spoke in English he said if you do that sin again I'll never forgive you. Let me paint a picture and clarify something. He was speaking to me. Not good there is a doctrine etumwenza isono esithile sokuphinga nani uNkulunkulu ngiyaqhubeka. Ufuna bangizwe kazalwane. Ngoba he was referring to me. And enye into engayifunda ngalokho he was putting his fear in me. Because after that noma bekuthiwa bekune opportunity bengimsaba uNkulunkulu ngiyenze mina lento. Yebo lonto le yima sengiyenzile ngizothini kuNkulunkulu waphila leyo fear which was a very nice guiding fear. Ngifunde ngayo lady ukuthi leyo fear leyo it meant the presence kaMoya Ngcwele empilweni yakho. Because he says he will put his fear in us. Mufuna kaJeremiya ngezivumelwano esisha umthetho wakhe it is his fear and the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Right. So then ngalelo khona he was putting his fear in me. So it's one of the dream. Enye into eyenzeka kumina trance. A trance. Wow. Sengiyaphuma nje ngoba manje angafika ukuthi ngisindiswane ningibuya kodwa thi ngikhuluma ngoba zikuyi category yodwa kulokhu njalo. Yensindiso. So ngo20 was it 2013 to 24 2013. Kushona kaMandela ngikhumbula ngalokho. So ngithema sengisindisiwe mina. Nansi witness phela bengisho abantu besifazane. Ngoba ngisindisiwe ngo2012. But nansi witness. Yabantu besifazane. Ngiyamemeza uJesu kodwa ihlo lami alikayiki. Sakhomba. So ngiyayiphila ke lempilo seyidouble life. And then ngihlelwa ifear yokusaba uSathane. Angiyazi yavela kanjani so the truth lento bengiyenza I created a loophole or a legal ground for ukuthi uSathane akhona ukungithomela abe neaccess empilweni yami. So now bengasakhoni ukulala ngicimile. Ngalala ngicimile ngivele ngizwe la kwenvironment yami. Senginalo ukuthi makucinyiwe ngizwe ipresence kaSathane. Understand? And ngifile lo time man kunomoya around. Yebo lonto le. So bengisahlala ezolawane ke komunye umuzi lapha. Singawu mention igama. So ngelilanga akayivele ngingene ethi namhlanje ngiyacima ngeke. Cima. Mangiqeda kulala nje bese kukhuluma ivoice. Ithi mina the devil himself is here. Bese umuza lo mangidlala egarage umpethu wami le khonini umnyango nje njengala umnyango umpethu uthi uzoba yothi garage la khona lelide. Nguzwe lo moya ungena. Mofika bese ufika uma phezulu ekhanda lami. Vele ngilindela ngithi kaza kuzokwenzakala nike manje. Mangisacabanga kanjalo. Bese kubangathi ngibanjwa isithongwana.
Mangibanjwe isithongwane bese ngibona uJesu eqhamuka but waqhamukela ekudeni hamba nabantu ababili babe bathathu. And then he spoke in English again. Yeah. He said, "Son, you are favored." And then I woke up. Ngoba kwaba isikhathi nje esincane. I think it was about zange kuphele neminute or it was a minute experience. Yeah. Those are the only way. He didn't say I was holy. He didn't say I was righteous. He said, "Son, you are favored." Yeah. And then ngapapa maphathi ngipapa manje ngikhuluma. Ngikhuluma noSathane manje. I'm not afraid of you in the name of Jesus. Oh. I'm not afraid of you in the name of Jesus. So that from that day, loyo moya wanqamuka. Kwabuhambile. Ngake ngizame lengithi ngiyacisha ngithi ngiyamcabanga ngizwe ukuthi ayisekho. Futhi wayezo deala naye. But nakhona wayeconfirm indaba yalento engitholile. Ukuthi no awutholanga into yamanga. Oh yes. Yeah. Oh yes. Awutholanga into yamanga lo memezela ngayo ukuthi mina ngiyinkosi nomsindisi uthola ivangeli ngqo. Yes. Ayibona la. Yeah. So yama event lawa akenzeka makuza mhlambe ekuphupheni nasekulokhuna namanye amaphupho kuwe kwangathi wafika ingelosi ngilele bese ngikholwa sengitholile ibandla labasindisiwe lapho. Yeah. Lizo confirm nje indaba yamandla egama lika Jesu. Kodwa yafika umuntu ngabona nje gcina into bekuyingelosi. Ngibuza ephusheni. Okay. Ngibuza nombuzo uthi uyakholwa yini ukuthi konke ukucelayo egameni lika Jesu njengalokhu usucelile kuyenzeka. Yakhuluma yazasmile njengoba usmile. Okay. Yeah. Yithi mina ngiyakholwa. Bese okay. Phakathi kwami ngoba mina indlela engasindiswa ngayo ngithi ngizokhuluma ngayo. Mina ngasindiswa angishunyayezwanga umuntu wamaphambi kwami ngishunyayeza. Mina ngasindiswa through ukubukela ubufakazi kwi-computer. Oh wow. Lo wayefakaza ngeexperience yakhe yokuthathwa isizulwini nasesihogweni. Oh okay. So mina ngangena kuloko ngoba ngibona i-title yalo bufakazi. Ngithi ngizafuna ukuzwa amanga amampunga akekho umuntu ongayezulu nasesihogweni. Kama la leyo ntombazana bathi Angel Khazangono yasa eEcuador. Yayisesincane leso sikhathi. Ngathi amampunge akekho umuntu anti nabeseba 12 apostles. Yeah. Ithayikho lento. Ngifuna ukuzwakhe. Namhlanje bathi inganekwa. Kanti ngidonswa uNkulunkulu. Because nganginesilile empilweni sami ngizosisho nje masikhathi masavuma. Yeah. Because khona into eyenzeka empilweni yami. So kanti ngidonswa uNkulunkulu. Ingiqala ngithi ukwabona ukuthi ubuka into kukhulunywa amazwi abe mathathu vele ube glued be intrigued. Leyo nto lento le lo ngabaza konke akuphelanga 5 minutes kungasuswanga. Ngaqala manje ngabukela with curiosity ukuthi able akhuluma ngale ntombazana uNkulunkulu angithatha. So ngibuye lana ke lokho nje ephusheni leli ngenxa leyo experience mina ukukhuluma incambe ngifisa kakhulu inkosi nami ngelinye ngicela ngithathe nje ngaboniso waya ukuthi indlela ophendulwe ngayo uvuna sengathi nayo lento ingenzeka kuwe. Yeah. So ingelosi lema ikhuluma sekufika phakathi kwami ukuthi ke manje sengizokwenza isicelo. Yebo lonto le ngithi enhlizweni yami ngizocela ukuthi angiyoboniswa isu. But ngingakhulumi leyo nto. Ngibona ngibuza omunye umbuzo mayelana nabazalwane engikhonza kubo. Ngithi mina labazalwane laba engikhonza nabo babazalwane kanjani? Oh yes. Mina ngifuna ukukhuluma lento la ngaphakathi kwami. But umlomo wami ukhuluma enye. Bese yithi ingelosi le babazalwane ba-right kakhulu. Aba-right kakhulu. Ngasuma futhi lelo phupho ngashare nabazalwane ngina ngaleso sikhathi. So iphupho la khona phela la. Yeah. So maningi amaphupho uNkulunkulu ngitshengisa izinto kangangokuthi ku-prosperity gospel kubo bonke lama televangelist wangikhipha kanjani. Oh yes. Kwaba iphupho. Jesu Christ wavela yena futhi wangitshengisa iphupho ngephupho. Ngani isikhathi sekhona ukuthi ngishare. I share. Yeah. So lapho ke indlela ngoba ngangibuka kakhulu ke mina iTPN. Oh. Ngithanda uNkulunkulu iTPN bonke labafundisi. Ngithanda inceke lo Creflo Dollar. Oh yes. Angithanda inceke leya. Hey, phela ngithi ngiceke kaNkulunkulu umgcobo. Yeah. Ngithengeni ilanga ngaphupha. Iphupha sengathi uJesu uyabuya. Le esibhakabhani kuvela isiphambano esikhazimula umlilo. Ubona umlilo wehasi. Umlilo ngathi uhlaza. Lo uhlaza wawu green ke lo mlilo. Isiphambano sasithena
sasithena kanjalo sikhazimula kanjalo siphenduka. Okay. Uthe ngisabheke lokho kuthiwa hayi Jesu uyabuya. Kuyaphithizela kubhizi. Ngisabheke lokho kodwa ngathi kunezwe lithi wena uyasala. Hayi manje mina ngisala kanjani ngoba nami ngiyakholwa. Hayi Jesu uyabuya wena uyasala. Senzeka lokho bese kuvezwe esinye isiphambano. Lesiphambano sinjenge billboard. Yayibona ibillboard la advertise khona. Yeah, billboard la say tradis. Billboard enkulu. Bathi isiphambano. Le billboard yakhiwe yithombe ezincane. Zama televangelists. Kukhona televangelists ngayodwa. Shuthi ne PCI. Bese kukhishwa isithombe sika Creflo Dollar kule billboard bese sibekwa phansi. Ngitshela ukuthi ngingavwa ngijabule ngathi ngaze ngajabula uNkulunkulu umconfirmile indaba yakho. Makhambi isikhathi lachaza iphupho uNkulunkulu ekhuluma indaba ukuthi no, that is not what I was saying. That's why wena ubusana. I was telling you ukuthi laba bantu laba abasebenzeli mina. Banesinye isiphambano sabo. Bashumayele esinye isiphambano. Hayi leso busibona sikhazimuliso. Okuyisona esisindisa abantu. Ayibo. Esabo, esemali, esezisu zabo. Ila wavula khona ke mina seniqala mase ngilandisa ngivulela imibhalo ukuthi ningathandi izwe nezinto zalo asifikanga nalutho of 1 Timothy chapter 6 abanye basebenzisa zisu zabo Philippians oNkulunkulu babe sisu sabo apostle ngaqala ngafundiswa lezo ncwadi ke manje. Kholela kulezo ngaqala manje ke ngayikhuza lento ke mase ngiyaba expose manje ku Facebook. Mina nje from 2014 ngingaziwa nje ngomuntu expose nje abafundisi bamanga. Okay. Abantu abazi lento buya. Yeah. Awona nje umuntu usanokusindiswa ngi-understand isindiso. Ngiyabona lonto le. So ngaqala ke manje ngayazi imibhalo ke ngichazela kahle nawuhlukile lokho nalokho. Ivangeli lokho. Bangela sihlangana nokuzuza imali. Unganayo imali kodwa kuhlangana prosperity gospel is not of Christ. Yinto abayikhandele bona. Zonke lezo zinto. Bakwazi zwangani ngalelo phupho. Yeah. Yo, qhubeka. So umuntu ke uNkulunkulu ke umvezele lezi zinto econfirm indaba ukuthi benginawo. Oh yes. Okay, ni umfakazi bami ibhuti. Nkosiyami. So ngisuka phi ke? Ngisuka la eplazini ekhaya akukhulutho. Ayikho imali ukuthi umuntu angathi noma eqede esikoleni ahamba euniversity. Okay, yes. Right? So ngifundeke zami kuyimisela esikoleni. Mina ke ngisesesikoleni ngizoyithinta nale. Ngisesesikoleni ngiyenza abo grade 7. Ayo, ngwayi ko grade 7, grade 10, standard 8 9. Oh. Yeah. Ngaqala enye into, ngaqala ngawumculi. Bengenza umculo hip hop. You can't be. Hayi wena. Wakhuluma enye into. Yazi ukubiyazi inamba ngishayile. Bona ke indaba. Into ngeke futhi nawe uzobelieve Zola. Zola was my role model. Uma sami nje sesisethe noZola. Ngithanda ukucula ingoma ezinemessage. Yes. Ziningi ingoma engizenza ke. Nginomuntu onomoya izinto ezidownloadwayo kuyena. As long as interested kuleyo nto. Ziya download izinto. Ingoma mina beyidownload. Ushukudownload kanjani? Ingoma befika phakathi kwami. Icule phakathi kwami ngithi ngibhala vele senginayo ushumi wakho. Noma bacule nabantu kunda nenza kanjalo indlela. Okay. Kodwa kumina yenzeka kanjalo. Yeah, ifike nje ubhale, okay. Wangenzeka lokho phela ngaphinde futhi ngawumzwa wakhe embuli. Sengenze poet manje. Yimi lo esikoleni nje bayazi. Kanga ngokuthi ngendlela engangenza ngakhona lezi zinto esikoleni baze bathi abafunda ngifunda nabo. Bathi ngumqondo phezulu babethi ngu-high sense. Okay. Ikimungaye ke ngifunda nabo. Babethi ngu-high sense. My stage name kwakuthiwa ngu-Strange. Angizethembi nake le. Oh. Yeah. So ngenza lezi zinto ngiactive esikoleni. So but now umculo lo ngawuthatha serious kangangokuthi kwakunomunye usisi wayecula igospel professional nje artist ngakithi kwakubona babathu babethu uphumzile nje ngaleso sikhathi khona nje la itsakani ngokuthi ngo-2006 mase ngila eGoli ngahlala namanje nje sinokuya sombona nokwakuni. So ngahamba ke ngaya kuyena ngila ngacela ngathi hey ngicela ukuthi nami mangabe ngizocula yabo bangifake nje egroupini.
Oh yes. Washo ukuthi ngifika ngifica omunye untombazane yosiphunzile wayengekho. Bathi mapho wathi hey ngibhale ngengoma ngiyamtshengisa ngithi nazi ingoma zami. Athi ayicela ubuye uphumzile akekho sesegoli. Mangibuyela ke the following day ngifike ke ayisekhona siphumzile. Athi hey kanibani ngitsheka ama station name phela you strange. Yeah. And then behind the name stranger there was a Lokhunjeni a meaning behind because mina bengilo muntu ozombheka umfaka kwenye category umangale mesenza lento bungayilindelanga. Hence the name stranger. Okay. I was a very confusing character. Okay. Yeah. Mangenza nje example ngithese ngiperformance ngicula ke nje khona umuntu umfaka wethu sihloka meme wakubo Skosh wayahambe nathi kusibonga uBoskosh umfaka bayicula kuphumzile. Yeah. Usiphumzile. So like kuyamangala ukuthi lo mfana ngoba ngathi usasinoko nje uthula kwaye mangifika lapha eMnambithi ngiperform uyena wasengixola ukuthi indoda umangazile performanga ususe stage so I had that character kumangaza abantu ukuthi ungangithula nje ungibheke but mase ngenza into bese uyamanga uthi yeah namanje nginayo lo character ukuthi uma uthula ungibhekile you never ungibona but ngincwadi efundekayo angazi uma ngiyazwakala yini what you see to me any character yami osukuyithola ayikhenye but akusi character ongayithola ngokuthi ufike ungifunde lutho le into efana lo so now ke benginalo Lokhunjane ke ngenza lo mculo ke ngihamba ngakho siphumzile wafika lapha wathi okay ake sizame but nginamahloni yebo lonto le anginike opportunity hayi ngiyathetha ukuthi nje umuntu awuthanda umuntu awathanda noma akuthanda so anginike opportunity noma nginamahloni hayi ngiyaperforma lapha kunenye igenge icula ikwata bathi amasinabona bangena abafana abaphithizele stage ngithola umhlolo ngihlahlamela kanti performa kanje hayi nami ngene mase ngiyazama ke phela manje hayi lento izijwayeleke ngingene sengiperforma nje into esila abafi bangaprove khona bese performa eResmith so la ngikhona ngila ngiyafunda ngapha ngenza grade 11 but ngiyahamba kusuke kuphela iviki ngihambile mina ngiyoperform ko eResmith ko Bosberg ngendawo esifikela ku Bosberg mass performance nako Valley kuyinto eserious impela ngoba abe specialize awumali khona phela kuyimali engathini ngoba sasinazo but iCD sagcina si recordile washo ukuthi ayi release ngoba ngonyaka omele release ngayo babu Ntsutsha abashona wayephethe ikhampani abathi Nyakazi ayike avela phelele emoyeni indaba yakho washo kanti uNkulunkulu umgadeli ukuthi lento yakho ngeke iye phambili ngoba ngifuna ukuthi ube umculo so benginaleyo nto element yokuba creative ingoma zakhona futhi bezimnanda kusike ngase ukuthatha ama chance ingoma nje iphila uthoze ukuthi ingoma lezi zakhaya so noma ngabe ngiyo perform mina bengihamba ne exercise lana lokufunda maths no history bonke into eyimangazayo ngoba bebhizi la kuhlelwe emotweni sasine ikharakhala sasigibela ikharakhala lenhloko mina ngiyafunda mangibuyela esikoleni ngiahead of abanye abafundi ngathi ka standard 9 grade level ngaphu number 1 which was surprise futhi wayelo naka matric ke besiphelele ngoba sifunda standard 9 washona baba and then ngiyangasahlangana sifundilwa suka eLokhunjeni KZN weza la igola sakhe khona eTsagani so sengenza matric vele lento ibisi Lokhunjani no bese khona bese khona kodwa hamba ngalo nyaka so but indaba yakho umnyeni wakhe ngasekho se logistical wise ngasekho kusebenzeka ngoba manje izinto eziningi and manje wawunkinga ngoba isesithenjini nalaba ngapha balwela izinto ukuthi bathatha yonke sound baqhubeka nomculo so kwayinto nje ephelele emoyeni so kwenza ka matric ke umuntu wamphasa ku matric wamphasa kahle mina ngiphasa matric ngazi ukuthi ngizomphasa bengazi lokho ngoba ngase ngikhulumile nenkosi ngikhulume nenkosi angazi noma bengenza grade 11 it was one night ngilele nje embedeni ngikhumbula kahle umqamelo wami ngalo la ngaba manzi inyembezi ngangamemezi ngangikhuluma nenkosi inkosi ubaba kwemaplazana angikwazi ukuthi ngamaplazana mina ngisebenze please akukhuluma lenkulumo ngayixoxa ngiyixoxa ngenyembezi ngiyakhala
ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu wawuzwa lapho kumfleko wami. So ngiyokwenza matric ngiyazi ngamtshela futhi uMatha mina ngizophasa futhi ngizoshintsha isimo sini la ekhaya. Into nje lento engase ngixoxelwe yona. So sengenza matric ne confidence ngiyazi ukuthi and God was very faithful. Wathembeka ngiphasa bengize ngiphathisa kahle matric. Thema ngiqeda ke zama ukuthi manje lokhu ngizofunda manje. Tertiary. Ngiregister kuphi? Ngiregister eUNISA. Asiyazi ke phela thina eUNISA iqhamuke emaplaza iqhamuke emakhaya. Sazi ukuthi eUNISA nje isikolo, euniversity ngi-apply khona kuyalalwa. Angithi ukuhlehla kancane ke ngiveza ukuthi indaba yemali yokuthi ngize ngithola kanjani. Wangithanga indoda yayiphala. Senze ugrade 10 nginomngane wabathu siyabonga Thilisi. So sine business la yobisi. Sasithi zakhakheza umqhelo wokunqoba. Advertisement yakhona yenziwe yimfundo ngalo kuba poetic kwami. Ngayibhala nje ngayibeka lapha. It was very poetic. Sakhakheza umqhelo wokunqoba. Kana amanana phezulu igama lakho kunano. Nomqondo. Zikuthi cha yayinani nje lokhundana yakho. So wonke umfundi wayefika efunda, wayefika ahleke. Kodwa bese yazi ngebusiness yethu. Yaba nebhadi washo ukuthi iqala ehlobo izulu liyaduma. Lokhu manje sithenga impisi vele izulu duma kuphenduka umlazi. Kanti ayi very lucrative because kokwe business ye consumable. Sesinemanje sizamene. Siqala kuphike lento siqala ngebusiness ebizwa ngokuthiwa iBright Future Service Company. Sithi sokwenza ibusiness la khona sothenga imishini sihambe sisikela abantu. Ngiyangibatshele nje khona umfowethu manje osesika ngemishini wathi uMagazi mayesiya ngimtshela ngithi le business yami le my idea yimoweza nalento ngiza nayo kanjani mangiqeda umatric anginamali ngihamba uqethisha uMthombothi isikole lesi ngicela ukusika umshini anginawo ukusika ngihamba uMasipala khona ubaba lapha uMasipala NFP manje bathi bangiyabuza umlandela ngakuyena baba ngisiza umshini ungiboleke ngizobuyiswa nginika vele wathembela hamba fike ngasika ukukhatha utshani isikole sonkulu ngishanga ngecheck nganikwe ngiqala ukuthola imali engaka I think shekela khona it was 1,300 ngale imali enye imali ngayenza kanjani ngithatha certificate sami lesi matric result statement ngihambe eToro la ngicela donation ngibhalile leso zilisenyana sakhona esichekile ngicela donation emandini ngicela donation ngifuna ukuyofunda ngenze eMnambithi ngenze eBackville ngaze ngayenza eMnambithi so ngayithola kanjalo imali bangithatha lo mali ngayibeka ngihamba ngitshela uMathi malo sengihamba sengesikoleni ngiphethe ingubo yokulala nengubo zami ke lezo uqobo ngiyaphi ngiyiNISA ePitori ngizolala phi mina ngithi kunendawo ngibhalisile mina ngazi ukuthi yonke lento ngeEnglish lokwayi seberespondile futhi ba-acceptile angikaze ngifike even eGoli usaya khona khona nga-apply online phela kodwa angikaze ngifike even ngoba ngicine eKlipback makuthiwa ngiyavakasha eGoli angikaze ngibeke unyaka gibela amateksi ngifike eGoli mangifika lapha eNorth ngiyabuza amateksi ayePitori akusenomfola lapha amazi abaningi owayedelela ukukhimasho lasePitori ngoba wambuza ukuthi iteksi yasePitori kuphaye kuthuka nami ngahlangabezana naleyo hayi bese ngimbona isiphuphuku lo uyathukana uma umbuza personal but fanele amemezele bese ngimiceleni abayiPitori bangene la bese ngabusambuza so ngiye kanjalo uma ngifike ePitori mangifika nje ePitori awu ngiyibona iNISA la hayi ngicela ukwehla kuBosman ngehle ngiphethe ingubo nomthwalo yami ngihamba nayo ngenyuka la ndawo yenyukela le uPitilo khunani nisakhelwe endaweni yesiqhiki esentabeni ngiyanyuka nginyawo la manginyuka kanjalo khona umfowethu engahlangana naye mangithi ngifuna ukumdlula aye la ngiyangakhona mangithi ngibuya ngapha abuye ngapha ayi yenzeke lento izebe kathathu mangifika ke bese ngiyama ngiyakhuluma naye uyena umuntu wangisiza wangicoshisa ngi-applya ke manje yebo lonto hayi wahlale nami phansi type ngibona uphethe ingubo la kulalwa it's a distance lane soqala manje wa-applyile hayi angi-applyanga ngilokhu ngiregister ngisengi-applyile imali lokhu yokuregister na anginamali ilaza ayima khona-ke sekufanele ukuthi manje anginandawo yokulala anginayo imali yokuregister noma iform leli ngalifaka hayi izongisiza ngalutho bese ngithi ngizokwenza njani hayi kunosisi eClipback
Yeah. Bafonela ethi ngila ePitori anginandawo yokulala. Ngize lapha. Yes. Ayivele ngithatha itaxi ngibuyele la. Angifike ngihlale nje eClippex manje sengistakile ke nje. I remember one day uma ngifonela phelelana ngizulu sethi why ngithanda uma eClippex because yayinenkinga yeyo kwakuphuzwa kakhulu le ndawo. Oh. Khalela ukuthi mhlawumbe ngizobuya sengisidaba. So afona athi ayi buya sobonisana ukuthi mama mina ngizobuya lapha ekhaya ngifile angibuyile. Khuluma nje kanje. Alapha ngabuya ngifile. Yeah, ufuna lento ngifuna lento ngifuna hlala lapha ngaphatha kahle. Right. Kwazi wavela le opportunity ke yokuthi ke ngelinye ilanga kwathiwa ngibheka la emaphepheni kwathiwa na have tech umuntu ofuna ukwenza icomputer. Sasingayazi phela necomputer ngazi ubona icomputer ngigijima ngatshela usisi selashonza sonke bathuzande. Amtshela ngathi hayibo nayi lokhu ngifuna ukufunda. Wahamba kongicelela imali ongihlanganisela. Ngihamba ngaregister ngayenza kanjalo icomputer kanti izoba umnyango. Oh. Yiyo ke le certificate se-computer sangithola umsebenzi emakuphuma research service. Oh, okay. Ngisebenza lapho, ngisebenza escort. Khona icompany le dayisa inyama yengulube. Yeah, Bathi escort farm. Yeah, konke nama Vienna. Vienna konke ngangisebenza lapho. Mina ngenza ideboning, company lokhu department deboning, keep it cool, umshini wakhona. Oh, okay. Ngihamba ngixoshiwe ke lapha ngixoshwe ibhunu. Na njengoba ngisho ukuthi inkani le vele ngina. Bani kuthiwa bengakhola ngangi active kakhulu kwipolitiki. Okay. Ngoba nasevasithi ngafika ngaqhubha sona leyo. So ngicabanga hamba sengiqoshiwe ke lapha mina. Ngixoshelwa ukuthi ibhunu ngafika ngatshela ngathi nangusafa uthi angaze ngaze ngathi umlungu la ngimsabi. Mangabe labantu labo ujwayele bagwajisa bachabe mina cha. Angikwa leza ngilina ngibamba la. Ngabuka kanje isandla sakhona. Thela imali ngiyanga ngahamba. So manje into eyenzela ngixoshela lona. Belingafuni ukuthi ngoba inyama le bekhishwe iC le ngulube. Bana nibambe ngezandla nifaka umshini. So sihambe sokuthi sizandla kunendawo kuphuma khona amanzi ashisa mina ngifike ngibambe iphayini. So mali iqhamuka lebhunu wafanele nibaleke. Mina ngingabaleki. Ngoba manje sengitshela idami lisana. La bona ukuthi ngilifakela amehlo kubani. Kula kabaya. Thola iqhama ngelilanga ngimile abantu baphithizela mina ngilibukile nje. La ngibiza lathoza kanjalo noma ngifika la ngificumela ngakutshela ukuthi cause ngisuke ngiqeda kufaka izandla zami ziyabana. Ngumuntu ngisuke ngigodola. Hayi umsebenzi wami ngiyawenza. Yeah. Ayelathi wa fired ngixoshwa kanjalo. Ngase ngayothola umsebenzi la khona ke engafike ngalimala khona. Ngifaka omunye umfo abadunhlanga. Oh. Ngoba sasesikhonza sonke ke. Okay. Kuzwa ngifaka ke. Sa ngiqhubeka kanjalo. Thema kuphela lo umsebenzi ke sengenzile le certificate. Le certificate bengisenza sa-attend escort. Yeah. Manje ngalova one day ngoba ngi-attenda ngolesithathu ngithi ngiyesikoleni. Imali yami mina yeviki bekuba 177 rand umholo wami weviki. Yimuphi unyaka? It was 2006. Hey. Hourly rate lapha I think it was less than 4 rand. Hey. Gqibelo shesa mwana. Kodwa sasiphila. Yeah. Ngako lo ngoba phela esekhona iviki. Yeah, it is. Kodwa mangisebenzile mhlawumbe kwanama overtime ubathola 250 banimali. Hayi kwavela nasemakhaya esengiyasebenza. Wena ifana waphela ke lo msebenzi waphela nalo wasekuvela lo oza ngomnganami wakamthini. WasePitori masengiyenzani sengiyenza data capture. Fly computer manje. Okay. Yilapho ke khona ke engithe mangifika sathola insizwa bathi ukhangelana akaZulu. Enqamalana. So I company yakho maphuma. Kwawuyena uThaibo. Phela noma nje niphase kahle nisebancane esikhona waye ngabuyele university. Ngathi hayi vele ngiyafuna wasethi kune university la bizwa ukuthi iPretoria University niye kuyona nokufuna amaform. Sahamba UTT. Bafisa Thaiso wathule khanga wathi angisho ngiTUT. University of Pretoria. Saya University of Pretoria ngafike ke ngathola iform nga-applyela ngangiyokwenza igeology. Ukusebenza ngamadwala. Nga-applyela ne law. My first option kwakuyi law. Okay. Base lo ngiloko sekwa secondary option. Bangithatha kwi-law. But ukungithatha kwakhona kwathi ukuthi angiqualify ngendlela ababesethe ngakhona i-rate ama-requirement NFSAS. Because ngiyaqualify but NFSAS because baningi abafundi kune ama-point abayabekile ukuthi fanele kube na-20 point above. Mina I think I was 18. So bangithatha ke kanjalo. So base bethi subject ukuthi uyaphasa ngoJune. Ngithathwa lana ngapplyelanga iresi
ngithathwa nje ngiyofunda akujabula hawo ngiyofuna ungena esikoleni avele ngingene follow ngiyena nasengiyofunda mangifika lapha na sengithi phone ngiyo register ngifuna apply ngi-accept registration fee anginamali angiyale human resource ngifike lapha na komunye umfowabo wakachawuke ngimthethe ngifuna ukulokhunjani ukuregister imali angina kwakunemali yayi specific iphuma phansi neFSAS nani apply for register angihleli lapho ke office ngithi ngisalindelele ngathola icall ukuthi wena usuregistile wena lo so aseke isidingo sokuthenze lo angazi na register kanjani na register ubathi ngakwathi ukhokhile futhi usuregistile hayibo manje mina ngathatha le information ngahambe ngitshela abantu hayi ya register ungakhokhile okay because ayazi ukwenza namanje namhlanje ngitshele ngingaregister ubani kwi-first year yami ngakhokhela ubani angazi kwenza kanjani bathi la kuvela khona uNkulunkulu ngisho ukuthi mina lami uhambo lungukaNkulunkulu ngoba lo angikwazi mina ngaqhamuka lo angenza lo nto ngingambonga ke namhlanje isikhathi uthi kodwa angimaza kanti kube namhlanje awungangena ke ngingena nje anginamali yokudla ngiqashe eSunnyside mina imali yokudla eSunnyside urent 500 urent 500 ay bese ke uma wayeloke zama ngalokho ayiqhathanisa ngakho bese ngelinye ilanga ngihlangane nomunye umfo wabathu uKhumlani wayenza ufundele ifundo zokuba udoctor efunde eStellenbosch wasebuya ngapha eUniversity of Pretoria wasengitshela ukuthi hayi bohlala naye ngisafunela bese hayi kuneSASS khona nama-office eSASS kasami siye khona hayi ngifike ngempela ngiyeke mangifika lapha nami ngichaza uSidla Mtibo ngihlala le anginamali and ngifuna iRes hayi ama-comrade akaSASS khona angithathele phela ukuthi hayi chiefs ukufunela indawo yakho sokufunela indawo uthola ngibe nenhlanhla ngathola indawo kwiRes yamabhunu ababethi Marula i-room engangena kuyona kwakuyiyokugcina khumbula kahle kwakuyi-room I think 408 or say 44 408 that was the last room kulalo anginyaze kodwa ngangena first day yami la bangazi nokukhira ngafika ngathathelwe lokhundani ifone yami yantshontsho la ngasaphathi razor bona Motorola la uNkulunkulu wangibuyisela ngithekele ilanga ngihleli endaweni yokudla lapha eLaw building ngathola ifoni iRes neyami eyinevi ngathola manje sigold ngangayivala nithi umnikazi wakhona uzofona azange afone kwazi ngoba nje ngiyahlukana le afoni madoda so ngena kanjalo ke university ke ngafunda ke ngenza zona izifundo lezi ze-LLB uNkulunkulu wonke la ungithwele ngaphasa ke ngoJuni ke wangokhelwe nekusasa ngiqhubeka ngafunda ziningi ke futhi nakhona igameko ezenzekile khona eRes angiboni isikhathi sisanele ukuthi ngaxoxa but nakhona konke lokho kuvela uhambo nokwaluswa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kukhona la efuna ungimpositionela khona ukuthi ekugcineni ngizoba umshumayeli wevangeli la ngigoqe ngalokho ngihamba isikhathi savuma ugoqe okay yisho lokho but singayishi ngaphandle leya yokuthobeka leya because siyishiyile so noma singayifaka kwesinye isikhathi uma besazoqhubeka mazivuma ake sizwa sobona ukuthi yona uzophelela so ngaqeda ke university ngifuna nje ukuthi ngingakubali okuningi kulapha ngaqeda ke university ngiyaqeda and ngiba nenkinga ke manje ngiqeda evarsity senginenkinga ngigadliwa ngibeke nje kanjalo ngithakathiwe banina lento angibone lento yenza ku 30 year yami because before first year ngaphasa but kwakushuthi ngisene struggle ukuthi iningi izinto kumele ngiadopt evarsity indlela yokufunda lapha is completely different wokunzima but ngaphasa kahle I had a few distinctions izifundo zami I think about 3 second year sengiadoptile manje sengiyayazi environment ngashaw distinction kuphela ngikhumbula umngane wami out one ngamnika student number sangathi angicheckele he was amazed ndathu phasa kangaka second year third year ngathatha ama result angajengisa bonke abantu third year bangikhahle laba befuna ukuyena bafuna ukungihlanyisa because babe ngidraw ngendlela owenza ngakhona babe ngidraw ukuchopha but ubona ngokuphuma kwamafinyela ukuthi mhlawumbe ebusuku ngaphambi nje ngathi kugcwele 5 liter hayibo ngiyadrain
Angihlupha ke lento ukuthi 30 years kwasho ukuthi uNkulunkulu ungithwele. Noma nganginaloko obunzima obunjalo kodwa ngamphasa 30 years. Kahle futhi nganako distinction. But ngingazi kanjani. No 40 years. U40 ke ngishaywa sengishaywa ngomoya ongathini wokukhathala ukuthi lento engisengiyenza ngisayithanda. Okay. Ngiqala umsebenzi ngawuthola umsebenzi kule company engisebenza kuyona one of the top 5 law firms eSandton. Thathwa khona. Ngithathwa nje mina ngine problem. Nenkinga enkulu. Vele uNkulunkulu ngomusa wakhe ngangena qala ngasebenza. Umsebenzi omuhle. Babonile ama result amahle, babonile umuntu ongaperform but nginale inkinga. Ngaze ngatshela umuntu lento. Le nkinga yanga ukuthi mina bengihlalwa isilwane la emahlombe. Ngizwe lento ihleli, ngathi ihleli njengetshe. Hayibo. Nginomoya wokuyibulala. Ngezathu phela lento ayifuni impela. Uma ngingabheka icomputer mina bengilala. Umsha mina bengilala hleka nje kanje sixoxe. Ungcine hleka ngihlale ngithe sengilele. Yeah, ukhathazwa yilele. Lento mase ufuna ngilale bengilala. So uma ngingabheka icomputer ngigcina ngithe. Yilapho khona ke ngasindiswa khona ngalomoya okufuna ukubulala. Yeah. Ngiphumelele ngapha ngidrive imoto. Hence indaba yeprosperity gospel yavezwa ngithayikho lento ukhumbula no drive imoto wasebenza kahle. Why le prosperity gospel engasinsindiso kwena? Ngoba wawune imoto enhle wena uhola kahle. But wena wawunomoya wokubulala. Yilapho khona ke uJesu Kristu aveza khona ngoba ngasemsebenzini wasebona into esingamnika lo msebenzi lo muntu akaphefumi. Noma ethi apheka yikho lento ayibhalayo. So ngibukeleke lokhundana ku YouTube ke emsebenzini. Bese ngingena kule ntombazana. Lo Angelica ngoba ngibuka ama YouTube videos. And then ngibanjwe indaba kaJesu. Ntombazana ikhuluma indaba ukuthi no one but Jesus. No one but Jesus. Abangazi uma ngisangiqala ukusindiswa ngishumayela leyo. Yeah. No one but Jesus. So ngibanjwe ke lapho then God again confirmed son. You've done everything. But give me a chance. Ngizwa kanjalo ke mina. Okay. Zonke lengane ngiqalo ukulokhundana ukubizwa. Lezi engikhuluma ngazo anyanga ngake ngazama ukuyenyangeni. Right? Ngaye enyangeni thema ngifika lapha inyanga yangibhorefita ke yangitshela nje ukuthi into ayibakuthathela imoto yakho inhle kakhulu. Angitshela amampunga nje la inyanga ngoba imoto ayibonile. Oh yeah. Imoto yakho inhle bafuna ukubulalela imoto. Nginika ke iqhabo zakhona athi hey ufuna ugqume ufuna kwenzeke yini yonke leyo nto leyo. Ayingakuthatha vela ngathi ngifaka lapho ngagquma kanjani. Anginana ukuthi isiqhabo lesofaka la emashini. Hayi lo anzange ngikusebenzise ngabona sengizathakatha phela. Ngokuthi asingahlangana noma ngisevasithi. Wona nempepha sasingahlangana mina. Baba akafuna ukungijisela ukuthi phepha mina nje ngihlangana nami ngithemba uNkulunkulu. Wena ngingamazi. Yes. Yebo lo. So nganginika ke lo. Bese ngihlala ezola 3 ngaleso sikhathi. Okay. La ngafuna ukuthola khona ubusikhathi. So ngihlala lapha ezola 3. Ngifike kulento ngihlala lezi zinto zingisiza ngani zonke lezi. Ngithi inkosi ukhona mina ngiyakholwa. Ngisakholwa kulokukholwa kwami okuncane. Yes. Nkosi ngiyakholwa imanga kuphela nesebenzisi mina. Ngikhumbula ngathatha yonke lo muntu ngafaka etoilet. Ngahlala ngathi izokwenzakala. Yeah. Kanti ngizoba nenhlanhla bese ke ngithola uJesu kuyila. Impilo yami inzima. Ukuthi ubulala ngibona kuyisolution. Kwakunezwi. Akuhlukile ukuba ne-depression uthi une-depression nje impilo yakho yami. Mina kwakunezwi. Futhi ngilazi ukuthi lelizwi likukhuluma ibhingi la noma a particular being and it was a demon. Lingitshela lithi you are useless, you will amount to nothing, just kill yourself. Hlangeneke nezinye izinto ke wazaziningi. So wavela kuleso sigaba esinjalo ke uJesu wafika ke empilweni yami. And then he rescued me. Ngalo ndlela angashunyezwa ngayo. Ngathola ivangeli. Laqala nje kancane. Yes. Liqala kancane kanti lento kumina ngibambe ngamandla. Ngibambe ngamandla. Yeah. Ngicela nje angazi uma isikhathi sisavuma yini. Ma isikhathi singavuma. 5 minutes. Okay. Yeah. So ngaqala ke lapho u2012. Yeah, 2012. Esezophela ngiqala mase ngishumayela indaba abantu kaJesu. So la ngibamba kanjalo ke ivangeli ngibamba nje ngifuna ukuthi ngilifake e12 apostoli. Yeah. Ngoba mina ngitshela ukuthi hayi mina ngitshela ukuthi uthatha inkosi kaSenina 40. Ngithi ngisathi ngifuna ukudlala
angazi ukuthi ngizofika kanjani lo mqondo ndoba ngithatha inkosikazi encane emali ngibambe ivangela ishintsha yonke lo nto kufanele uqondise indaba zakhe akwazi ukuthi ungashumayela ngithatha inkosikazi nanga 24 inkosikazi wami ena 19 sebancane saphila isikhathi esincane ngomthetho yena singakholwa ngiyakhuluma lento ehlangana lempilo engiphilayo because ngazi isikhathi ngithanda kakhulu amantombazana so senifuna ukuqondisa manje and wena umuntu engimbonayo ngitshela abakini ngizothumela abantu bese abathumela bani so ngifuna ukuyifaka lento ngiyifakile ayihlangane enye indaba leyo ke ekuyiyona ngqikithi ke yendaba yami edinga isikhathi sayo sodwa leyo ukuthi uma lengibamba ivangeli ngila ePostoli khumbula mina benginayo lento yokuba creative so ePostoli ke ama male voice lokhundana male voice umculo oba njengoba ngifika lapha mina ngabasiza ngakuleyo babiza ngesicathanile abanye kodwa le ehlule because vele yakwazi so nganginalo lo challenge ukuthi ngicompose ingoma ngabeqophela ke vele ingoma ezimnandi ngathathwa mangani position nganginako kodwa ngingayibona nje kungasinto engayifakela lokho ekhanda ngithanda kuba bakhona abakhulu hey bakhuma enye into phela ngummeli enye into ngiyadrive ngiyasizana mina ngoba umuntu ovulelekile ngivulelekile nje so ngathandwa nje ngalo ngamukelwa ngikhumbula ngelilanga inceke enkulu impela enkulu ngasonke before post la ngibuza kumuphi unkosikazi wakhe nangina ithi ikhetho omfunayo la uthathe thina sifuna ukubeka okhumayo umushe isikhathi nami ngiyabona phela ngakhetha kulononile vele kuzoba njalo yebo so hayi indaba yakhona ke sengibanjwe levangeli ngibaqophisa ingoma bathi kule ngoma ayisakhulumi lo mlayezo wakhe sengifaka uJesu mina umculo akabikho ofana noJesu akabikho ofana na mangiqopha mina ngifuna ukubafaka kuJesu ayihlangane lento foundation wrong nalento mina engiphethe so ihambe lento ngishumayela kunegabe eningi sengiyashiya ngoba ngifuna ukuthi ngikhathe lento but engifuna ukuveza lo ukuthi la mina engasuswa khona angisuswanga ngenxa yesikhundla angisuswanga ngoba ngangishwe iposition mina ngabe namhlanje mhlambe ngumveleli futhi akekho bengangivimba kuloko ngashi ikhundla abekiwe thwanazi usasho khona la yes kuze ngishiswa ukuthi ngangishwe isikhundla ngashiswa ukuthi ngabanjwa evangeli ngama phambi kwabo ngathi madoda ngingibonile ngizamile uJesu animfuni futhi ngavalisa kuyimali verse edoda vilakazi afika ngizovalisa namhlanje lento yenu ayihlangana nale mina ngiphethe ngikhumbula kahle umadoda ekwatile omunye umbaba malume amandoza wangibizela ngaphandle wathi khumalo yini kwenze njani wayo district ngasuka sewumveleli manje yini kodwa kwenze njani ngithi hayi baba ayikabi nina uJesu animfuni mina ngithanda uJesu salani bawumveleli wayekwatile kakhulu ngokukhulisa so ngavalisa kubo ngabonga nalo phosi ngabatshela futhi kodwa manifuna ninisize available bangikhatha bathi nesizo umuntu ongakholwa nathi thina thatha umunye bathi akabalo ngathi okay sure wena uthi abakholwa bona bengakholwa nabo babona phela bakukhatha off mangaphi ngasawuphethe lo mlayo so ngavalisa kanjalo ngahlala kungenankonzo kodwa ngangihleli ngingenankonzo ishu ngihambisa komunye baba upriest usezolo yakula izolo noma ijabulani I think ijabulani ngani abathu cause asho thaya kaseze nenkonzweni kodwa ishu umole ethile angihambisa ishu so ngashiya kanjalo so muzokuzwa kumuntu ethi mhlambe njengoba sikhuluma ngoJesu sikhuluma ngamabandla sisinamagama mina angisonti mina ngaphuma mina mangakhuluma ngesonto lami ngakhuluma ngePostoli la ngikhona mina ngathola uJesu enikhundla nashiya zikhona angilethwanga esikhundleni esindisweni futhi angikho esikhundleni now la endabeni yekhundla uNkulunkulu esibiza akasibizele ikhundla usibizela ama service nakho ke iservice inkonzo ozoyenza the term service isho inkonzo umsebenzi obizele wona uzowenza lento asikho isidingo sokuthi ukhukhumeze ngayo mhlambe lento yalethwa ilokhu ngama titles odokotela uthi odokotela babizwa ngama titles akuthiwa doctor abani yebona ama advocate abizwa ngama titles kuthiwa advocate but ukuba advocate is not a title, it is a duty
or a function that one is supposed to discharge or perform. Oh yes. Okuwukuthi makuthiwa u-advocate fanele uyomela abantu that uyiloko kuba umsebenzi we-advocacy. So kanjalo nomsebenzi wokufundisa, umsebenzi wokuba umpostoli, imisebenzi le. That is why abapostoli bafa ngalendlela abafa ngayo, because to them it was not about ama position emphakathi sebezobonakala beho reverence. Okay, ukuthi manje ureverence omkhulu kangaka usazofa ngale ndlela, usazophila ngale ndlela okusokola. Uma ubiziwe nje umntwana kaNkulunkulu uyehliswa. Mina kwangithatha isikhathi ukuthi ngithi ngizazi ukuthi ngimeli fanele ngiyoshumayela estradini. Ngikhumbula ukushumayela kwami kokuqala ngihamba ngongena eJabulani Mall, mina ngimephatha ikubanda. Khumbula kuneMercedes ayime eduze kwami engilalela mfowethu. Ngimemeza ngeloud speaker ngingedwa kubanda. Owembhekile lapho ukuthi ngiyahlanga landwa isecurity lathi ngibufunani la wayishumayela la. Ngathi hayi mina ngimezela ngoJesu lathi ungaphindi ubeke unyawo. Ngikhumbula ukuthi ngimbona namhlanje mangene eJabulani lapha la ngema toilet lapha kwi-management security nayo. Ngaphuma ngikwatile lapha lento ukuthi ngiqosha ushumayela ivangeli lathi ungaphindi ubeke unyawo lapho la uzoshumayela lento kufanele kumele ngaphandle. La saqala khona sesinegate. Yaqala nenkonzo zomkhuleka entabeni eMidlands. Indaba ngilingana isikhathi asisekho. Hey yakusele kuningi. Yo hayi babukeli. Yiso nje isikhathi esiqoshe esiphoqayo la. But ngiyabona ukuphathuzo bakhona. Futhi kumele bekhona ngoba ikuningi okukhulumile. Mhlambe uphathu kube sekucacisa futhi kahle. Sekushiyile nje kuningi kweqili. Kweqili yes. Ukahlahle uphendule nanembuzo. Ngisho nje mina ngithi beminingi. Khona omunye nje kuma comments engingahlana na angizange ngiphendule kuleya comments, angisazi ukuthi ivideo yipi asemaningi swapost. But uke wathi yena nje uhlushwa yilo moya lo wokuthanda amantombazane. Wathi ngisindisiwe kodwa ngihlushwa umoya wokuthanda amantombazane. Maye nami yabo ukufunda ngijahile ngenza ezinye izinto. Angizange ngiphendule, ngifundile nje amanye ama messages but amanye ngawayeka. Uphendulile I think ubufakazi bakho futhi I don't think ubufakazi bakho buzosiza even nomuntu ofuna ukuya esikoleni but usumhighlightile ezinye zeindlela zokuzama imali ekuningi nje ubufakazi obulethile. Sabonga kakhulu isikhathi esiphoqile, asiphinde sibuye futhi nophathu uNkulunkulu nje uma ngabe kuvume yena. Ngibonga kakhulu nje ukuthi ube nalesi sikhathi usiphi. Angazi nama sokugcina. Yebo, engifuna ukuveza ukuthi uNkulunkulu uyabathwala bakhe. Lo engifuna ukusho ukuthi uma ubizwe uNkulunkulu, musufunda ukuthemba, musufuna ukuthemba emandleni akho. uNkulunkulu uma ekubizile uzokuthwala. Akahluleka uNkulunkulu, yena odala izulu, yena odala umhlaba, futhi yena okwenzile. Yini engamhlola ukuthi wena ke yena provide kuyena okwenzile. uNkulunkulu uyabathwala bakhe. Hayi bunamandla ufakazi. Asibonge, siphinde sihlangane kwivideo elandelayo igama labo uMduduzi wakwaShabangu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ucomment. Siyawathanda ama comment nama likes nakho konke. uNkulunkulu emuhle anibusise nonke emakhaya. Amen.